ngakhanyelwa mina ukuthi ngokusho kwezwi lenkosi umuntu ongasekho usukelele. Wanted to understand, so angizange kwayinto engiyivuma kalula nje, kodwa saxoxa kwafinyelela la bengiphendula khona njalo. Uma bengiphendula, they were not talking nje besuse ekhanda, but babephendula ngezwi lenkosi njalo. Angiphinde ngibingelele zihlobo zami zibukelayo kule channel kaMfokambatha uBhuti Ubanzi. Ngibonge kuNkulunkulu ngaleli thuba asephinde wasipha lona namhlanje lokuba siqhubeke nalomsebenzi wokuthi sizwakale sindaba ezinhle, ngoba okukhulu bafowethu ukuthi sisizakala. Kusikona nje ukuthi umuntu uthanda ukuvela kwi-social media. Mina angiyena nomuntu wayo, angiyena nomuntu othanda ukupostwa, angiyena nomuntu othanda ukuphosta, kodwa nginalento nje egcwele inhliziyo yami yokufisa ukuba uNkulunkulu azeke, nokuthi kwazeke ukuthi umuntu ufinyelela kanjani la ephuma khona ey'ntweni abese ema kuNkulunkulu yedwa. Ilokho kuyinjongo yethu nganza kwethu, akusikhona ukuthi umuntu ajabulele nje ukuthi uyabonakala emhlabeni wonke uvela ku-YouTube. It's not about fame at all, but it's about God and how God has helped us kuze kube la ngoba mhlawumbe oyedwa nababili bangasizakala nangalokhu, ngoba izinto esikhulumayo la kwesinye isikhathi izinto ey'ngakhulunywa emabandleni, izinto eziyivela kancane ukubuzwe kufundiswa ngazo noma abantu besizwa ngazo. Angazi ukuthi mhlawumbe kubambaphi kusuke kwenzakalani, but there are key things esengiyinothile in all my journey with God, ukuthi kunezinto ey'khulunywayo, kunezinto kodwa okureke kakhulu ukuzwa kukhulunywa ngazo. So one of them-ke yiyo leyo ukuthi umuntu uhlukana kanjani nedlozi. Ngifuna ukuthola ubufakazi la ukuthi mina ngaphuma kanjani emadlozini. Ngiyakhumbula ukuthi kukhona la engingakhuluma khona ngalobo bufakazi kwenye i-episode kubo lobo bufakazi engangibethula, kodwa kangizange ngingene in details ukuthi ngasizakala kanjani. Yes, kwasekukhulunyiwe ukuthi nginemoya eminingi empilweni yami futhi kungase kungehlele nokuba ngiyothwasa ngiyoba isangoma, kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa, wangihlangabeza kungakafiki la kuthiwa khona iyaphumelela leyo nto. Ngasindiswa, ngemukela uJesu, ngase ngikhululwa emandleni nonke obumnyama ayengilandela empilweni yami egameni ledlozi. Ngathanda-ke la ukuthi mangikhula ekhaya, ngathanda kakhulu ukunamathela kulento yamadlozi ngesizathu esisodwa njengoba ngake ngasho ukuthi uma wami washona ngemncane. As a result, ukushona kwakhe kwangenza ukuba ngiqhubeke ngimthanda njengoma, ngiyitshela ukuthi there is something angenzela yona, ngiyitshela ukuthi uyangiprotecta, and I knew nothing else. Ngakhulela ekhaya vele kunjalo, ngakhula vele inkolelo yamadlozi ikhona. So all of us at home believed kuleyo nto leyo ukuthi uma wethu uyi-protection. Until the other day kwakhulunywa into ethi-ke bonke ekhaya basifulathele, they are angry with us ngoba banakiwe. Saphatheka kabi. I remember with some of my siblings sikhala inyembezi sileliswa ukuthi hawu noma pho sengaze asifulathele naye. So sasinalezo zinto-ke ngoba nathi sasikholelwa kakhulu kuleyo yinto, kodwa uNkulunkulu-ke enomusa wasilekelela ngelinye ilanga ukuba kucace ukuthi kahle kahle abantu abafileyo akulona idlozi. Mhlawumbe-ke abantu banganga-understand uma ngisho kanjalo, ukuthi that's the understanding I came to uma sekufikelele la ngikhanyelwa khona leqiniso. Ngakhanyelwa mina ukuthi ngokusho kwezwi lenkosi umuntu ongasekho usukelele. Yabona kumuntu olele, you know, nawe nje uyacabanga ukuthi mawulele nami ngilele, the only thing I can come across is a dream. Ngaphupha nje kuphela mangilele, kodwa kahle kahle ayikho into engayenza uma ngilele. Angikwazi ukuvuka kuthiwa ngize ekhishini noma ngixoxa nabantu kodwa ngilele, ngaphandle kuba leyo nto ngayenza ngisemaphusheni. So-ke uma iBhayibheli lithi umuntu uyalala, so loyo muntu futhi size sikusho kahle nathi mangabe kwesinye isikhathi kuyongcwatshwa, ngeke ngizwe abantu besebenzisa lawo mazwi ukuthi siyobonana ekuseni. So ngamanye amazwi into ithini, you are going to sleep.
So kodwa kuwo lo mnyama futhi sesithe uyobonana ekuseni, yithi laba sesiyakuye futhi umuntu sesiyomkhulumisa ngandlela thile, sesithi akabuye akazokwenza ukuthi ekhaya, noma sithembe ukuthi wenza ukuthi ekhaya. Angedluleke lapho ngiqonde straight ekuthenini mina ngaphuma kanjani, ngasizakala kanjani kule nto, because cha-ke ngangiwathanda bafowethu, angilikhulume nje iqiniso, ngangiyithanda lelo ngoba nganginale nto ethi uma wami is my protector wherever I was, ngenxa yento eyodwa ukuthi kwakunguma. So nganginale nto ethi-ke njengoba kuma wami nje asoze angiyekele, washeshe washona yena wangishiya ngimncane, but ngayikholelwa-ke le nto yokuthi nomaphi la ngikhona she's there. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayengenayo indawo kahle kahle empilweni yami kangako, ngenxa yokuthi nganginaleli themba enganginalo, futhi it was very strong. Uma-ke sengifikile kulaba abazalwane bami esasiya kubo, I don't know noma usisi wami wayebaxoxelile yini ukuthi nginale nkinga yokuthi amadlozi angizwisisi uma umuntu ewagxeka, nganga-understand inhlobo. Xolisa. So-ke nganginale nto ethi-ke umuntu akaqondi, mina wami umama cannot turn against me ngoba esefile, futhi akakwazi ukutshintsha abe lidimoni kimi ngoba esefile. She's still my mother noma ngabe usehambile. So nganginembuzo-ke kulaba abazalwane bami ngesikhathi sesihleli phansi. It was like a Bible study. Uma sihleli phansi sixoxa lento, nginembuzo, I wanted to understand. So angizange kwayinto engiyivuma kalula nje, kodwa saxoxa kwafinyelela la bengiphendula khona njalo. Uma bengiphendula, they were not talking nje besuse ekhanda, but babephendula ngezwi lenkosi njalo uma bengitshela utho. And there are some of the scriptures that I learned for the first time ngalelo langa ukuthi akhona eBhayibhelini, angakaze ngathola umuntu ongichazelayo ngawo. So kwathi mangibuza-ke, into yokuqala ngangiyibuza, because sasanda kubuya ekhaya kuzo lezo nsuku, kade kuthiwa kuyokwenziwa umsebenzi kama, kuthiwa simkhumbule, kuthiwa umsebenzi wokukhumbula uma, kahle kahle kwakuthiwa isikhumbuzo sakhe. So ngangikhonza-ke ebandleni laseYoni njengoba ngasho ngaleso sikhathi. So-ke uma kuyiweke laphaya kuleya nkonzo, ayikho into eyayikhulunywa kangako ngaphandle kokukhumbula nje uma, futhi nenkonzo igama lawo lalisho njalo lithi sikhumbuzo. So I had to ask them questions ukuthi-ke nisho ukuthi ku-wrong na akade sikwenza. Bangiphendula-ke ngezwi lenkosi elitholakala lapha kumshumayeli chapter 9 verses 5 and 6. Lifundeka kanjena-ke, ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho, futhi abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile, futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Yabona-ke, that verse for me, noma those two verses, were like a slap on the face. Ngibuya la kuthiwa khona kade siyokhumbula uma manje leli zwi lithi ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Ngaqala ngane nekhwiri engqondweni, wow, kanti konke njalo. Ngayizwisisa uma ithi abazi lutho, kwabuyela kuloya nto-ke esengike ngakhuluma ngayo ukuthi phela umuntu ofile, bazalwane, ulele. Uma umuntu elele-ke uzumnyakazise ngaphambi kokuthi kube khona into angakutshela yona noma ikhulume nawe esekuma-sober senses, hhayi esalele. Ngaleyo ndlela-ke uma umuntu elele bakwethu kuliqiniso limsulwa, awazi lutho uma ulele. Even namaphupho, that's why sikwazi ukuvuka amanye amaphupho siwaphikise, sithi hayi sengivukile ngiyaphila. I renounce that in Jesus' name. Unqabe nempilo yakho uma ubona ukuthi uSathane ufuna ukukweba nasemaphusheni, ngoba usukulele ungazi lutho, and you can't even help yourself. Awukwazi nokuzivikela nangantoni. That is why kubalekile nokuthandaza before we sleep, because sidinga lonke usizo likaNkulunkulu esingaba nalo in our sleep, ngoba ayikho into ongakwazi ukuvikela ngayo uma ulele. Lithi-ke futhi abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Ngaphenduleka ukuthi
kusho ukuthi nasikhumbuzo lezi into ezisenzela zona thina njengabantu, kodwa ngokwezwi kaNkulunkulu kuthiwa ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Futhi kuthiwa uthando lwabo nokuzonda kwabo noma wabo sekuphelile. Ngamazwi azwakalayo ngakhanyelwa ukuthi uma kuthiwa uthando lwabo seluphelile, angeke umuntu ofileyo azanginikeze ngisho inombolo zelotho azothi hamba uyowina. Kahle kahle uba ngaba yayikhona into enjalo, webafethu ngabe sizigwili sonke, ngoba ngabe sivulesiye kubo nje abafileyo. So nesizameni bafethu, nina senazi konke, senazi kangcono kunathi, ake nisizameni phela ngey'nombolo zelotho siyowina. Noma kuthiwe bakulethela inhlanhla ekhaya, lutho ukuthi uthando lwabo sekuphelile, kanti nokuzonda kwabo futhi kuthiwa sekuphelile. Now we hear a lot of stories la kuthiwa khona umuntu wephukile, uma esephukile hhayi ukuthi amadlozi abelambile, abefuna inyama, abethukuthele, abebafulathele ekhaya, so wase waginqika nemoto, waphuka okanye wafa okanye kwenzeka noma anything. Kodwa ngokwezwi likaNkulunkulu lithi nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Ngamanye amazwi ngisho bekuthiwa kwakuwumuntu onomhawu lo esaphila, uma esefile akakwazi ukungihlisela amabhadi mina, ngoba enomhawu mhlambe neprogress yami or whatever, ngoba kuthiwa umhawu wabo usuphelile, futhi abasenaso isabelo nanini. Ngiyayithanda leyo, abasenaso isabelo. Isabelo phela yini bakwethu? I-reward noma ishare yakho umuntu. Ake sithi mhlawumbe kuhlatshiwe nje la ekhaya, ungazi wathi omunye, it would have been a good idea uma kuthiwa kuhlatshelwa abafileyo, ithathwe leyo nyama ingadliwa abantu abaphilayo, kodwa ivele iyogujelwa khona lapha engcwabeni, ingene khona phela ngoba eyalo ofileyo. Manje ihlatshwe egameni labafileyo kodwa idliwe ngabaphilayo. Manje-ke into yami isekuthenini-ke uNkulunkulu akaselekelele bakwethu, asiphe ukuqonda uma lithi izwi lenkosi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Ngamanye amazwi thina esisaphila esisekhona nakho konke esikwenzayo emhlabeni akubathinti abantu abangasekho, futhi noma singababela kahle kahle asabeli bona. Ilapho-ke ngisho khona ngathi ukhona umehluko phakathi komuntu ofileyo nedlozi. Ukhona umoya obizwa ngedlozi, kodwa ukhona umuntu wabantu abantu abafileyo futhi bakhona ngokwabo, balele njengokusho kweBhayibheli. Yikho lokhu ngiye ngithi kusho ukuthi ngesikhathi kuhlatshwa ukhona umoya ohlatshelwayo, kodwa kahle kahle thina sicabanga ukuthi sihlabela abakithi abaleleyo, kodwa kahle kahle basuke belele njengoba izwi lenkosi likusho. Akusho mina-ke bakwethu. Omunye umbuzo-ke ngaba nawo waba ukuthi pho manje kwenzeka kanjani ukuba ake sithi mhlambe kuthiwe hayi ngimbonile impela umkhulu ube nesibazi la, ngimbonile umkhulu bewuye nezinqotho, manje ukhulumile umkhulu wathi uyalifuna itiye, manje sizokwenza kanjani ukuba umkhulu singamenzeli itiye because siphuphe yena impela bekunguye. Nokuthi futhi uma kuwukuthi bayishile into abayishilo bayishe egameni ledlozi, kwase kwathiwa leyo nto iyiyo i-right yenzekile futhi, ngase ngibuza ukuthi pho kwenziwa kanjani-ke uma nikhuluma kanjalo noma izwi likhuluma kanje, kwenzeka kanjani pho ukuba into ey'njalo zenzeke? Ngoba phela nami ngangiyimele leyo nto ngoba ngangiyithanda. Ngase ngithola impendukelo, bangiphendula ngezwi elikuDuteronomy chapter 13 la kufundeka khona kanje, kuthi-ke isexwayiso ngabaprofeti bamanga nokukhonza izithixo. Uverse 13 wakhona kuthi uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphuphu wamaphupho, akunike isibonakaliso nesimangaliso. Isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe bese senzeka, athi masilandela abanye onkulunkulu ongabaziyo sibakhonze. Awuyikulalela amazwi alowo mprofeti noma lowo mphuphu wamaphupho, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyamthanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na.
Khona ngicela ukuyicacisa ke lana. Kimina ngakhanyelwa ukuthi vele lengxenye yokuchazela kabanzi abantu ngendaba yokukhonza indlozi nongalikhonza idlozi ifanele abantu abasebethe uJesu inkosi, bamemukela uJesu waba inkosi empilweni yabo, waba ngakubo, bathi bona bangabantwana bakaNkulunkulu, bathi bona bayasarenda kuNkulunkulu. Why ngisho kanjalo? Because umuntu osuke ngeyena umntwana kaNkulunkulu engabhilongi kuJesu angeke aclaima ukuthi une-protection noma wazana noNkulunkulu uJehova lo ababekholwa nguye abaJuda. So abaJuda kithina singena ngenxa kaJesu, otherwise bona bebekholwa uJehova uNkulunkulu wabo. So uthi kuNkulunkulu mebexwayisa abaJuda uthi ngeke nina noma ngabe kuthiwa loyo mphuphi uphuphe khona, futhi noma ngabe kuthiwa ubone khona lokubonile lokakubonileyo, but this is the key. Musana ukuthi mayithi asilandele abanye oNkulunkulu abano small letter n, bese niyaya-ke nani bese nithi cha ngoba vele usho into eyiyo kusho ukuthi asisale sesilandela bese sikwenza lokho okushiwoyo. Uthi uNkulunkulu cha usuke kuvivinya nje ekutest ukuthi ebone ukuthi uyamthanda yini yena yedwa njengoNkulunkulu wakho. Ingakho-ke ngithi mina into thina esikholwayo esifakayo kule ndaba ukuthi phela sesithe uJesu inkosi. Uma sithi uJesu inkosi-ke sithe yena yedwa uNkulunkulu wethu. Angithi phela thina njengamaKristu sikholwa uNkulunkulu omthathu emunye, uyise, indodana, umoya ongcwele. Uma sikhuluma ngoJesu sikhuluma ngendodana, ngakho sikhuluma ngoNkulunkulu oyedwa la, asikwazi kubehlukanisa. uNkulunkulu uyise akayena uNkulunkulu independently of the Son, akayena futhi iSon God independently of the Holy Spirit. Bonke lama persons akhande uNkulunkulu awumuntu munye. Mhlawumbe ke omunye ngamdida leyo, ufuna ukwenza nje just a simple example esijwayele thina sonke. Ngifuna ukuthi ngilanda umfanekiso weqanda. Uyabona iqanda mawulibuka linezingxenye ezintathu lilodwa kodwa liyiqanda. Uma uthatha ishell lengaphandle eqandeni ingxenye yeqanda, bese kuba ngaphakathi kube khona lengxenye ejelly like ewuketshezi, bese kuba ebamhlophe once seliphekiwe noma liboyiliwe, and then bese kuba khona the yellowish part inner part of it. Lento yonke ithi mihlangana ndawonye kuthiwe yiqanda. Futhi noma ungathatha ugebhezi lwakhona ishell yangaphandle uyisuse ushiye le jelly like substance engaphakathi isale neyolk, still you call it iqanda. So uJesu ma ehla ezemhlabeni ayekanga ukuba uNkulunkulu. Ngamanye amazwi njengoba sithi uNkulunkulu emthathu emunye nje, wathi uNkulunkulu isekhona uJesu kwasho ukuthi ngalesi sikhathi he needed to come down to earth, wahlukana uNkulunkulu. Njengoba nathi uma ngabe sidinga iqanda ufuna ukulipheka noma ufuna ukubhaka ngalo, kuyenzeka kubiza ukuthi ulihlukanise. Vele awukwenzeki uthathe neshell yalo uthi uyalipheka, kufuneka uyikhiphe le shell uyibeke eceleni iyokusiza mhlambe kwenye into, handwork or whatever. Abantwana abancane bayakwazi ukuyisebenzisa lezo zinto, abanye ama-artists ayakwazi ukugaya akusebenzise for other reasons. Kodwa wena usuke udinga i-breakfast busupheka lengxenye e-white and yellow. Kanti ofuna ukubhaka kuyenzeka futhi athi no, mina ngifuna ukusebenzisa the yellow part of the egg noma ngifuna the whitish part, ubese thatha into ethile yokuthi ahlukanise, engabe uthatha ispoon esiscoop ascoophe the yellow part of it ayibeke eceleni. Akusho ukuthi njengoba sesikuphile wabeka lapha ngoba ufuna ingredient yekheke, akuselona iqanda. We still call it iqanda even though kungaselona iqanda liphelele. Ngizama ukubuyisa into ethi ke
ake siubambe umfanekiso ukuthi we are serving a Trinitarian God, uNkulunkulu omthathu emunye, God in 3 persons, kodwa kuuNkulunkulu oyedwa. Uma uNkulunkulu edinga ukuthi azolanda abantu emhlabeni abawele esonweni, uNkulunkulu had to separate ubuthathu obungcwele bakhe, wathumela indodana yehla ezemhlabeni. Ayiyekanga-ke ukuba uNkulunkulu ngoba isisemhlabeni, yes yafike yambatha umzimba womuntu, kodwa owembatha umzimba womuntu kwaba uNkulunkulu uqobo lwakhe. That is why-ke kuthiwa encwadini yama-Hebrews, he is an expression of God, uJesu. So ngaleyo ndlela-ke uJesu unguNkulunkulu uqobo lwakhe. Ingakho-ke ngithi le ndaba ifitha kahle kahle kulabo asebethe uJesu uyinkosi, ngoba sebezifakile kwi-Trinity, sebezifakile kubuthathu obungcwele. Akaguquki kuNkulunkulu. Angeke athi uNkulunkulu kubantwana bakwa-Israyeli, angiyithandi lezi zinto. Noma ngabe kuqhama umuntu kuwe, ngamanye amazwi uNkulunkulu is saying here, angenqabi ukuthi ikhona into ethi ama-forces amanye ayakwazi ukuqhamuka ayikhombe into ibe yiyo. Ngamanye amazwi, you can have your dream, but it depends what your source of that dream is. Akusho ukuthi uma ivelile le dream yaba yiyo, then uNkulunkulu okhulumileyo. There are many forces, miningi imimoya. That is why somewhere khona la kuma scriptures kuthiwa hlolani omoya. Yindaba kuthiwa sibahlole ukuthi kuyaziwa ukuthi abanye omoya abaveli kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi, we need to check the source of your dream, check the source of whatever message you are receiving in your sleep. Ebese-ke uthola ukuthi kahle kahle ngubani okhulumayo la, so that uzokwazi ukuthi-ke uresponde accordingly, ngoba abakaNkulunkulu abantwana kuthiwa baresponda ngale ndlela yokuthi abaye kumlandela lowo mprofeti noma lowo mphupho wamaphupho, noma ngabe ubesho khona, noma ngabe ubephuphe khona, kodwa sizukumlandela for as long as ezosingcothula kulo nkulunkulu wethu, abesethi asambe siyokhonza abanye unkulunkulu. Ngamanye amazwi, asambe siyohlaba, asambe siyokwenza ukuthi senze ukuthi, yabona osekuphambene noNkulunkulu oyedwa thina simkhonzayo. Ebese-ke kuyamonisa-ke umuntu lokho kuNkulunkulu. Ake ngiqhubeke nje kancane khona laphana futhi encwadini kaMshumayeli. Uyabona mangabe sibuyela kancane lapha encwadini kaMshumayeli, sedlula-ke manje kulama verse amabili engike ngakhuluma ngawo. U5 and 6 ku chapter 9, uma uya laphayana ku verse 10 wakhona kukhona into eyikhulumayo. Uverse 10 wa same chapter 9 uthi, konke isandla sakhe sikufumanayo ukukwenza, kwenze ngamandla akho, ngokuba akukho umsebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapha uya khona. Ngamanye amazwi, if you want to do something on earth, do it while you are here and now, because as soon as you leave this planet, khona into ezokwenzeka. Awukho umsebenzi la uya khona, futhi awukho umcabango la uya khona, futhi akukho ukwazi la uya khona, ngokusho kwezwi lenkosi lithi, futhi akukho ngisho ukuhlakanipha endaweni yabafileyo la uya khona. Yikho-ke ngiyibuza ngithe mina, kusho ukuthi ukhona umehluko phakathi kwedlozi nomuntu ofileyo, ngoba ngokwezwi lenkosi nansi description eshiwo yizo ukuthi umuntu ofileyo akenzi lutho. That's point number 1, ngoba phela sewulele. 2, akanamsebenzi vele. 3, akanamcabango, akakwazi ukucabanga ukuthi ngizongilambile namhlanje, awuthi-ke ngiyovela kusibanibani, ke ngiyomtshanta ngilambile, noma ke ngiye kusibanibani ngiyomtshanta ngiyagodola, ngoba manje ngikule ndawo yabafileyo kodwa ngiyagodola. Akanakho lokho ngokusho kwezwi lenkosi. Futhi akuthi umcabango awukho, nakwazi akukho, nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapho uya khona. That's where we are all going. Ngenye imini uthi Isaka emadodaneni akhe sezofa, efuna ukwashiyela isibusiso kakhulu indodana yakhe endala, uEsawu wayefuna ukumshiyela isibusiso. Uthi-ke kuye, ndodana yami Esawu, hamba uyongifunela inyamazana, ungenzele isilovela ukuze ngikubusise ngingakafi.
kukhona izwe lisho njalo. Ngiyayithanda ke loo nto ngoba iyafakazelana naleyo ukuthi it's like Isaka waye-understand into ethi mase ngifike endaweni yabafileyo, I will no longer be able to bless you njengoba ngingakublessa uma usaphila. Ngamanye amazwi, if you need a blessing, noma ngabe kuthiwa umzali wakho useguge kangakanani, menzele akunike iblessing esaphila ngoba mayisefile akho blessing ozoyithola. Into yami ke umbuzo omkhulu la ukhona nengifisa nawe mlaleli wami noma mbukeli wami othandeka uyibuze wona ukuthi ubani kanti laba abaphushwayo? Obani kanti laba babuya bazothi balambile? Obani laba babuya bazothi bayagodola? And another question that I need you to bear in your mind is that uma umuntu efa bakwethu, sikubonile lokhu kwi-Truth and Reconciliation Commission ukuthi abantu ngesikhathi beyombiwa sekuvezwa phela ukuthi hayi usibanibani wafela endaweni ethile, wathathwa wayongcwatshwa endaweni ethile. Uma sebeyombiwa laba bantu kwase kubonakala isithombe kuphela esasiveza ukuthi kwakubani lo waye usisi omuhle kangaka, kodwa mase ku-exhume lapha phansi sekumbiwa kwavela amathambo odwa amnyama athe tsu evela emhlabathini kuthiwa ngamathambo kalo sekuveza isithombe salowo muntu. Mina leyo nto yangifundisa something ukuthi wow, umuntu ngempela lento eyishi ukuthi uthulo othulini, umlothe emlotheni. Ngeqiniso umuntu uyabuyela othulini abe umhlabathi njengoba izwi lenkosi kuGenesis lithi umuntu wabunjwa ngomhlabathi. So abafundisi mase beyongcwaba bayayisho leya into yokuthi uthulo othulini, umlothe emlotheni, bayithatha ezwini nayo kuye uMshumayeli chapter 12 verse 7. Bayithatha lapho leyo nto ukuthi uma sekwehlukene umoya nomzimba, umoya ubuyela kuNkulunkulu lapho wavela khona, ebese ke umzimba ubuyela othulini na umzimba lapho wavela khona. Ngamazwi azwakalayo ke ithini lento? Ithi ke uma umzimba ubuyela lapha phansi kuyaphela ngawo. Angithi njengoba sembethe nje, sembathe isuthi lomzimba, noma ugodola ulanda a strong jacket wembathisa umzimba. Now uthi kumbuzo wami, uma kuwukuthi umuntu ofileyo lo othi uyagodola, kugodola bani ngoba umoya wakhe wabuyela lapho wavela khona, umzimba wakhe usubolile phansi, uphelile, ubuyele komunye umhlabathi. Now the question is, angifisa niyibuze nani lokho, ubani ogodolayo? Uma futhi sidla bakwethu, I'm feeding my body because ngisafuna ukusurvive, ngisafuna ukuphila la emhlabeni. Ngaleyo ndlela ke ngizodla ibreakfast lami, ngidle lunch yami, ngidle supper yami because ngifida lo mzimba. Uma manje kuukuthi umzimba wami ubolile phansi, usokusela amathambo, ubani lo lambile? Ubani lo ucela itiye? Yikho ke mina kimi bafowethu zingafani lezi zinto. Angigxeki umuntu kokwenzayo uright mayikubona ku right. Ngifisa ukuba siyibuze leyo mbuzo bafowethu ngesizathu esisodwa sokuthi uma sikhulela kulezi zinto sonke sifundiswa kanjalo ekukhuleni kwethu, sivele si-assimilate lento as part of our culture without asking ourselves imibuzo noma siyibuza lezi zinto ukuthi zenzeka kanjani mase zenzeka. Ingakho ngithi bekukuhle sivule ingqondo, ngizama ukuthi nawe sabalalisa ingqondo yakho as you think about this thing, ungaveli umukele nje ngoba ethu yisiko. Ngelinye ilanga we need to question ezinye izinto ukuthi zenzeka kanjani. Njengoba ngisho nje ukuthi cha mina ngaba nenkinga enkulu ukuthi konje ngempela ubani lo suke lambile phakathi komzimba nomoya, ngoba umoya phela ngokweBhayibheli uthi ubuyela la wavela khona kuNkulunkulu, kanti umzimba ubuyela emhlabathini la wavela khona. Ayike ngalamazwi ke ngiqonda ukusho ukuthi kungaba lusizo kakhulu umuntu uma engahlala phansi akayicabange leyo nto. Ngokwezwi lenkosi ke kukhona futhi okushiwo lapha kwamaHubo 106, baphinda bangifundela lelizwi la ngabona lingisiza kakhulu because ngangithanda nami ngangikhuleka ngidla inyama zamadlozi ngingonakala lutho futhi ngibona nje konke kuhamba kahle. Uma sekuhlangenwe ekhaya kunale micimbi ngibone nami ukuthi hayi kuhle konakele lutho. KumaHubo 106 bafunda ke uverse 28
ngokusho kwakhona-ke uverse 28 and 29 ebese beya kuverse 35. Ngiyathanda ukuthi that's why ngifunda phansi ukuze nazi ukuthi I'm not talking my mind la kodwa ngikufunda ezwini likaNkulunkulu. Yikho ngithe this thing for me is so good for those who call themselves Christians and have committed their lives to Jesus Christ as their Lord and their Savior. Ngoba kubuhlungu ma uyibiza ngumKristu kodwa futhi uphinde utholakale ulokolokoza eyintweni eziningi ezinye eziphambene nezwi likaNkulunkulu othi wena ukholwa yilona. Ngiyakubona-ke kubantu vele abasuke bengazange bayikomita bathi uJesu inkosi bayibiza ngamaKristu, bafanele phela baqhubeke namathemba abo abaphila kuwona ngoba vele ikona abakwaziyo, akukho okunye abakwaziyo. Kodwa thina masasithe sazi uJesu nansi ethi indlela la idinga ihambe khona. Uverse 28-ke lapha kuMahubo 106 ufundeka kanje: bazihlanganisa noBhali Phiyori, badla okuhlatshelwe abafileyo, bamcunula ngezenzo zabo, kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Uverse 35 wakhona besethi-ke, kepha bahlangana nabezizwe bafunda imisebenzi yabo, bakhonza izithombe zabo, zabalugibe kubo. U39 abesethi bangcola kanjalo ngemisebenzi yabo, baphinga ezenzweni zabo. Ngamanye amazwi, uma mina ngithe ngimKristu ebese kuphinde kuba khona amanye amathemba engihamba nawo njengakho ukuthi hayi idlozi mina elakithi ngeke ngililahle, uma mina ngiye edolobheni kuzofanele ngiyoguqa ngiyokwazisa abakithi ukuthi ngama umkhuleko lowo bazalwane. Basuke bekhuleka kulabo ngoba ikona abakwaziyo, basuke beyothandaza. Uma mina ngumKristu ngidinga ukubiza uNkulunkulu wami engimaziyo nengihamba naye, ngikhuleke kuye ukuze kube nguye phela ohamba nami la ngiyakhona. Ngesikhathi uyoguqa lapha emsamo, yikho ngithe anginaki ukugxeka umuntu kaNkulunkulu ngoba unalo elinye ithemba. Ilokho okwaziyo nawe okhuliswe ngakho until ufikelele la ubona khona ukuthi ayi, uma mina ngithi ngikholwa uJesu, uma mina ngithi ngumKristu, eyami indlela nansi la ikhona ithe uJesu. So uJesu uthatha yonke indawo kimi, abe uNkulunkulu kimi. Ngaleyo ndlela mina wami umthandazo, Jesu Kristu Nkosi, hamba nami, ahambe nawe kuJesu. Kodwa uma uzoyicuba lezi zinto ayihlangani, kuze kushiwo even nangesingisi kuthiwa ngama-African Traditional Religions, ATRs, ngoba ireligion le ngokwayo usuke ukholwa yilokho yokuguqela emsamo, ukholwa ukuthi ukhona okuzwayo uma uguqile kulowo msamo, kodwa kusuke ngeyena lo nkulunkulu esikhuluma ngaye eBhayibhelini. Uma umKristu ukhuleka uNkulunkulu weBhayibheli, uye lokukhulunywa ngaye la othi bazihlanganisa noBhali Phiyori. OBhali Phiyori phela zithixo, kusho ukuthi uma bedla okuhlatshelwa abafileyo, abantu abakholwa uJesu Kristu basuke beyihlanganisa nezithixo, bamcunula uNkulunkulu ngezenzo zabo, kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Mhlawumbe ezinye izifo nje who knows okungenzeka ukuthi sinazo emhlabeni zibhoboka ngenxa yakho lokho. So-ke ngishilo-ke ngathi inkolo eyimele ama-ATRs, inkolo eyimele ubuKristu. Ngiyazi ukuthi bakhona abazongithukuthelela bangenyanye bakhulume konke abakuthandayo. It's okay, kodwa ke ngeke ngihlale ngalikhuluma leli qiniso because la ngisiza mina othandayo uyosizakala. La ngivula amehlo mina ngangazi nami ngangicanga ixubene lezi zinto, ngangicanga ukuthi mina ngakwazi ukhonza idlozi ngiphinde ngikhonza uJesu ngapha, phinde ngihambe nakho konke. Kodwa kwathi mangiqhamukela kulamaqiniso alotshwe kuleli iBhayibheli, ngathi mina lutho sengathi ngidinga ukuyenza ngiyehlukanise lento, nangempela ngazehlukanisela ngathi Jesu kusukela namhlanje ngicela ukukubona. That was my decision. Anzange ngiphakamisa nesandla, nganquma nje sihleze sixoxa. The more ngiphenduleka, the more ngilalela ukuthi kanti iBhayibheli licacisile ngento yedlozi, aliyi ngapha nangapha. It's just straightforward. Ukunja ngazi ukuthi why zingafundwa lezi incwadi ebantwini kuze bayiqonde. So ngaleyo ndlela ngaqonda mina, ngase ngithi ayi uNkulunkulu sukela namhlanje ngiyayinikela kuwe. Jesu ngicela ukukubona.
ngasho njalo-ke mina ngam-challenge uNkulunkulu bazalwane wayibonakalisa kimi ngambona kusukela ngalelo langa sengikholwa uye yedwa njengoNkulunkulu zaqala ukubuyela into zami ngayibona zibuya la kwakuthiwa nginamabhadi khona phela la kwakuthiwa ngizoba isangoma khona kwaphela la kwakuthiwa nginemoya emkhulu kwaphela ngasala nomoya wodwa umoya kaNkulunkulu umoya ongcwele nguye-ke lo engimi ngaye namhlanje ngifakaza lezi zinto ngoba ngimbonile usizo lwami uhambe nami endleleni kwaze kwala ngikule mpilo engikuyo namhlanje futhi sengihambe kangaka nempilo kungenxa yakhe engayinikela kuyena ngathi ngicela ukumbona wangiphendula ungambona nangempela waqhubeka eyibonakalisa kimi uze kube manje uyayibonakalisa uNkulunkulu othembekile angibonge balaleli bami abahloniphekile ngiyakholwa ukuthi othandayo uyakumsiza lokho othandayo athukuthele kodwa iqiniso ngihlale ngalikhulumi because ngalibona mina lingisiza nomunye lingamsiza amen.